Ngishilo ngithi ngumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe. uNkulunkulu uyanceda impilo yami bangcwele. Uyanceda impilo yami uNkulunkulu ngangasindiswa. Bekhona abantu abangangami kodwa basindiswa ngeke uNkulunkulu uyanceda impilo yami ngasindiswa. uNkulunkulu ngazalana nenkosi uJesu 2022 ngifunda high school haleluya bangcwele. uNkulunkulu wangithwala uNkulunkulu 2022 July besiqala ngishumele ivangeli kaNkulunkulu nginomnyaka o16 years haleluya bangcwele. So ngomncinyane kakhulu kodwa ngiyamsaba uNkulunkulu bangcwele. So ngifuna nje sibheke izwi kaNkulunkulu namhlanje ku-team yethu namhlanje kodwa futhi siqale ku-verse 1. Second Timothy Second Timothy Timothy wesibini kaTimothy, Timothy wesibini chapter 2 verse 1. Benqela elezulu benqela elezulu benqela Timothy. Second Timothy chapter 2. Cela siphakame. Sifunda from verse 1. Isihloko sithi uTimotheo ululeka ukuba abe yibutho elithembekileyo likaKristu. Verse 1. Ngakho ke wena mntanami yiba namandla emseni okuKristu Jesu. Haleluya bangcwele uthandaza ngenceyiso. Baba wethu onamandla wonke, uNkulunkulu wethu othembekile, uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu Nkosi wena izolo namhlanje nakusasa. Fanele Nkosi udumo, fanele uNkulunkulu ukuphakanyiswa. Nali Nkosi izwi lakho uNkulunkulu esezulwini. Baba siyacela ke Jehova onamandla, ngowe uNkulunkulu olichaza phambi kwabantwana bakho uNkulunkulu esezulwini, ngawo Nkosi umlomo wami ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, in Jesus name amen. Sihlala phansi ngicela ufundele mfowethu uverse 1. Ngakho sithi ke uTimotheo ululekwa ukuba abe yibutho elithembekile kuKristu. Verse 1. Ngakho wena mntanami, ngakho ke wena mntanami iba namandla emseni wokuKristu Jesu. Lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi. Lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo abazakuba namandla okufundisa nabanye. Ngakho ke mabeke ube nokwazi ukufundisa nabanye. Haleluya bangcwele. So ngathi mina uma umuntu esindisiwe akasindiselanga impilo yakhe but usindiswe le impilo yabanye, because umuntu ozwe izwi kaNkulunkulu uneqala, because akalizwelanga ukugcina but ukundlulisa. Haleluya bangcwele. So ngifuna mhlawumbe bangcwele uma siphuma la umuntu aphume esezazi ukuthi umephi noNkulunkulu, esezazi kena njoba ngimusha lapho ini angikho musha ukujabulisa izwe lokuhamba intweni zelizwe but ke ukumisa umsebenzi kaNkulunkulu. Mina kunento yokuqala engayenza uma ngiqala ukusindiswa. Uma ngiqala ukusindiswa ngingabona nabo bebe izintanga zami, but ngathi uma ngiqala ukusindiswa ngabhala iBhayibheli lami la kuqaleni. Ngathi Nkosi ngalingahlaziseki ngami ivangeli, sengiqala uhambo noNkulunkulu. Ngathi Nkosi ngalingahlaziseki ngami ivangeli. So ivangeli siyakwazi ukulihlaza noma sesitsheliwe into but abantu bengafuni ukuyenza, befuna ukuyenza ukuthi wena umfundisi wami wasezayoni wathekini. Sesaphuma entweni zelizwe sisemandleni ensindiso manje. iBhayibheli lithi libuwula kwababhubhayo, lingamandla esiphambano kwabasindiswayo. Yabona umzalo othi manikhuza asikena mina ngiyazi kanje uyinkinga ngoba usesewubula manje umoya obula, umoya wobhabha, umoya womntwana, umoya wobunanazelo usadla isirian noma esekhulile ngoba thina kume isilandana lapho khona abantu bashumela thina mina Assemblies of God wathe umfundisi wami vele ngoni no asasinto kaNkulunkulu isekinto yase Assemblies of God ngoba uma into kaNkulunkulu bathi yes ngiyavuma ngiyaphenduka ngoba uNkulunkulu uyamthanda umuntu ophendukayo. Unomuntu othe kwathiwa kwamiswa. Cela umphendule uverse 1. Ethi verse
ngakho wena mntanami ngakho ke wena mntanami yiba namandla emseni okuKristu Jesu yiba namandla umsini uKristu Jesu abantwana bakaNkulunkulu haleluya bazalwane ngoshumela abantwana bakaNkulunkulu haleluya bangcwele umuntu kaNkulunkulu namhlanje uzoshumayeleka kodwa uma ungumphelezelo abantu bakaNkulunkulu uzosala uthi ke lo mfana lo kubeka mfowethu lokho okuzwileyo kimi phambi kwabofakazi abaningi kimi phakathi phambi kwabofakazi abaningi lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo abazakuba namandla ukufundisa nabanye so namhlanje umuntu ke uzothi mayiphuma la uzophuma esethi kena kunevangeli lensindiso kunevangeli lobungcwele obungishumele emarestaurant kena uphethe ivangeli lakudala elakudala libuya ngivangeli linye so abantu balandisile bona balenza ivangeli abafundisi so ivangeli lamanje ivangeli abafundisi lo ivangeli laKristu Jesu le elawufelwa ngKristu lithi intombi yasigcina lithi insizwa yasigcina izigcinela uJesu ayihambi thintathintwa ayihambi bona but igcinela izwi likaNkulunkulu ngathi mina yabona umshado akusinte ngathiwa mhlawumbe ngijane noma ngiyifunayo noma ngathiwa mina ngiyafa ngashadanga no uma ngifika ekhaya ngulungile noma ngathiwa ngiyafa ngasebenzanga no uma ngifika ekhaya ngulungile noma ngathiwa ngiyafa ngina degree anginanda pass ke uma ngifika ezulwini Nkosi ngiyabongela emehlweni akho amen ongisiza ngani bangihamba umhlaba wonke ngizwe ngabantu kuyathathana ngihambe ngiyolahlwa Bible yabona iBible even nomuntu obiziwe nomuntu eshumele estradini uyayikolahlwa nawe brother Vusi noma ngaqala social media uma elahlilisa so ngicingeze ukuthi ubrother Vusi ungakuphi la ngoba usuka lahlekelwe asingena ngamandla wethu nangemali basingena ngobungqwele Bible lithi ubungqwele bona ufaka umuntu ekhaya ezulwini umzimba oyiphinda-phindiwe ngeke wazi ungena ezulwini but umzimba ohlezi naKristu wona uyobona izulu ngawo-ke wona ozwili banamandla okufundisa nabanye ungahlala nabangani uhlele abangani unqola ngabafana awufakazi uba nomboni kagqoke njani usindisiwe nawe usabona awuyali Bible lithi njengoba Paula njengoba nimbunye enkosini yithini manje ihleni nihlabene ngamahuni phendene ngamahubo komunye nomunye aphendule ngehubo athi ke no brother Vusi wayesinene konze namhla ngithi Yesu uzwile izwi lithe zistandard lesokholweni phela mhlaba banokuthi kena uma phuma enkonzweni bakuvunisa ukuthi enjani ubrother bani ukusiza ngani lo wafaka ezulwini lo wafaka lo uphelezele bobani evangelini yona insunu uphelezele iKristu ufuna uKristu umuntu ofuna uKristu umuntu osidelayo uthi phela wakwenza imakushendiva ngeke kwazana naKristu Jesu kubeka mfundisi wami athi kubeka hlanganyela nami ekuhluphekeni njengebutho elihle likaKristu hlanganyela nami ke njengebutho elihle kuKristu ibutho elihle into enjani umuntu ososindiswa yabona amasoja uma yempini asuka yibutho so nathi we are soldier in this world simulo singabantu abalindele ukuyihlaba impi kaSathane singabantu abalindele ukuyolwa namandla esono because abazana amandla esono yambulala umuntu namhla kunabantu abanabo 20 years but impilo yabo ibiza bo 50 years why amandla esono yodwa sekhaya buye enkosini ungafele esono ungafele ezweni buye enkosini ungayigugisi ungayikhubisa impilo yakho lesono buye enkosini amen khona uJesu ogcina umuntu khona uJesu osindisa umuntu khona uJesu osusa umuntu emanyaleni haleluya bangcwele uma singathi namhla shumela ngazo zethu abantu bangathi yo enje bangcwele khona uJesu osindisa umuntu yabona ivangeli lokuphelezela ukuphuma kilo thatha ivangeli lokuthi abantu lena babona imisebenzi emihle ngawo bese kena ukunesothena nami ngiyathola ukuthi ngabona usister abanejona nami ngiyathanda ngoba ngabona banathandana because namhla sandela ngabantu abagijimisa imishado umuntu na 18 years bagijimisa umshado isono singena ebantwini abantu basikena ubara abantu ngangafika ngishumele rest ngicela ukushumela bethe umfana omzulu ngathi no lalelani la ngayibona ngayisena ukuthi no yakini mina ngibone emfasi but mina abantu abakaNkulunkulu bakhubeka bathi sibuye eqaweni
awathi bakhonzela mina qhubeka mfundisi wami. Verse 4. Akakho osempini olibala izidingo zalo ukuphila. Akekho. Kulowa buthele kuye. Akekho osempini olibala imidingo yalokuphila. Akekho masempini agijimise ama-frontal ethe usister banu maye modela uba njani. No, uthi masempini ubambane nento uNkulunkulu akubizele ngoba sibizele ukubonakala emhlabeni. Ngithi yes bakhona osister bani. Ngithi mina ivangeli lobheka uliphelile. Ivangeli logumbe liphelile. Ivangeli lobajimisa kwini liphelile. But manje ivangeli lenu ukuthi kena Nkosi manje livuke ngami Nkosi ivangeli. Nami Nkosi ngaziwe ukuthi uno sister bani, uno brother bani. Wayefuna bonke abantu endaweni but walibamba ivangeli. Vuka umuntu omusha. Ithi makhelwane. Makhelwane. Vuka umuntu omusha. Vuka umuntu omusha. Amandla esono azokubulala, azokulimaza. Vuka umuntu omusha. Oh my God, vuka umuntu omusha. Lekho sempini alibala imidingo yalomhlaba. Esikele kunezinto ezibona ngone emehlweni abantu. Kodwa iBhayibheli lithi ubuka kuhle emehlweni abantu. Kubuhula lo. Gijimisa ukuphila mntana sekhaya. Maybe nesikwemi mina nokugama amaphuluka amakhulu so bethe imfana ivangeli yakudala la kwezobuleka no ngoba likhulu ezonweni ilungu liba likhulu ezonweni usabasikele ngoba amaphuluka ampintshayo azolimaza abantu mangishumela lapha amaphuluka ampintshayo sikele ubani athi uyagwega no ivangeli lesono fire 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 isifana kimi wewe ungaphenduki. Hallelujah banwela. Ayikho sempini alibana imidingo yalomhlaba. Ekujimisa umnandi balomhlaba. Uthi lombhali uma lemizimba ethi diza emhlabeni sinesakhiwe ekhaya ezulwini. Kodwa umuntu esekhezi nomuntu odele umhlaba. Wathi Inkosi ngifola ungakhona. Noma ngazinetha but Inkosi ngizokuma. But Inkosi ngizoba namandla okuma kuwe. Hallelujah banwela. uNkulunkulu uyakwazi ukumthwala umuntu. Mina ngiphume empela ngiyofuna isikolo. Wathi ekhaya even imali mayekho wathi asinamali ofundisa athi ninqewe ngathi akulungile ngaphuma ngayisilandana ngafunda ngamandla kaNkulunkulu banqwele even namhlanje akunamali esuka ekhaya ezimphathi ngamandla kaNkulunkulu. Khona uJesu osindisa umuntu, khona uJesu ophilisa umuntu, khona uJesu osindisa umuntu. Ivangeli lefamily laphela manje uthi na ekhaya bekhonza amadlozi nami ngifuna amadlozi ngikhaya right kodwa mina ngayikhethela. iBhayibheli ngoba abadala ngabema phambi kwehlalo kwangathiwa ngabadala phela abancane phose namhlanje abasikena ngisaba umama ngangithela impahla zeChristmas uma ngayenza endisweni. Usafuna iChristmas wena? Usafuna iNew Year wena? Usafuna amakherekethe wena? uJesu ebuya. Usafuna wena ukuyipenda uJesu ebuya. Usafuna abafana uJesu ebuya. Hawu bafowethu usafuna imishado uJesu ebuya. Yabuya uJesu bafowethu kodwa uzoyibona Inkosi obekezelile. Wathi kukhona emehlweni abantu kukhona ezitoro kodwa kubekiwe but ngayigcinela uJesu. Even namhlanje utshwala behlile utshwala. Ngafuna abantu babuyele etshwaleni kodwa oyigcinela uJesu. Noma ngathi wedwa kude kodwa isikena angiphathanga ivangeli lamfundisi uphethe ivangeli likaJesu. Noma ngisefihlele kodwa Jesu nami. Posta yike ngabathana ikhonzela umamqaqambile. Namu athi ngihambe kahle. Kunabantu engababona ukuthi abazwana lapho engihamba nabo esikoleni sena makathiwa ngihamba nabo uthi hamba nabanye abantu la. Uma bekude nabo uthi uhamba nabani baqambe qhaza bafana nawe qhaza bafana ethi hayi mina no madoda. Mina ngigcinela uJesu. Phose nali ivangeli sena ivangeli lakho uzilibona ngabantu baphethe imisebenzi emihle mayidumisa uNkulunkulu osezulwini because iBhayibheli uColossae chapter 3 verse 1 ngakho manafa navuswa naKristu unalo kwaphezulu lapho kufihlwa khona Kristu Jesu alikisotha sizwile libike esabizo emhlabeni ithiwa kunempahla kabanenye ayithanda isotha alibheke omhlaba kodwa libheke sekhaya ezulwini kunobuhlelo siyazi ngiyamzwela ubani Nkosi msize amana aphenduke ungabona umuntu sengibona ngibona indoda fire phendula abantu sindisa abantu ungahamba ubona abantu abangcono kunawe but ithi Nkosi ngifuna ukuma ngimele ivangeli. Amen. Alikisotha elibheka izinto zalomhlaba kodwa isotha lasezulwini alilibala kolomhlaba lezinhlupho zenkosi uma ngihamba kulomhlaba.
Ubona umpostoli Paul ushumayelile. Yeah. Kodwa ufika la khala ukuthi singishumele kangaka. Hey, Bese kuba mina usolahle ephini lomlilo. awutuku. Sengishumele kangaka. Hey. Sengishumele kangaka. Kunabantu bashumela bengasindiswanga. Bashumela ngezenzo zabo. Yeah. Esilisa uyashumela ngezenzo zakhe. Even ipride isemibona nayo. Iyashumayela. Even ukusetha ngoro uyashumela nawo. Cool. Even nesona siyashumela nawo. Noma ngone uyashumela nawo. Haleluya bangcwele. Even noma uJoel uyashumela nawo. So yeah, ayikho umuntu ofana nosister bani ebe wathi ama boyfriend. Yebo uyashumayela siswami. Shumela ngesono. Kubeka mfundisi wami. Verse 5. Futhi nxa umuntu encintisa So umuntu uma encintisana, umuntu ecompetition kubeka. kaqheliswa engancintisananga ngokomthetho. Akaqheliswa engingisinanga ngomthetho. Kubeka mfundisi wami. Umlimi osebenza kufanele ukuba kwamukele yena izithelo kuqala. Umlimi osebenzayo umele amukele izithelo nakuqala. Ayikho umuntu othi melimile efike evuna ubrother Vusi ukuthi melimena kuvune yena. So nathi uma silima izwi kaNkulunkulu asigathi ukuthi uNkulunkulu ayivunekini but imisebenzi yakhe ibonakala ngabantu omuntu omele ivangeli. Yabona ichurch go unzima ukuthi uhambe na indlela eni because nomlo akashumele into eshumela. Because shumela amandla amanye yena uthi utshale nabavuna niyaphikisana. Bible lithi umoya phambene nenyanga. Umuntu mhlawumbe asizinkosi njengoba ngihamba nayo inkosi ngani imisebenzi yami isangibiza ezweni isangibiza uNkulunkulu kamoya because uma umsebenzi wakhe sakudumisa amandla esitha eyikhohle lasilezulu esiyakilo mfowethu khohle mfowethu esiyakulona ina uyaphenduka noma uyasiphelezela ukusiza ngani ukuthi usiphelezele kodwa uhambe uyolahla zidele mntana sekhaya yabona isikhathi esiphelile siphile esikhathini manje revelation lapho khona ukuthi incwadi sezovalwa. Bible lithi ke naye ongafuna incwadi yokuphila wayebhala incwadi yokufa. So imisebenzi yakho mayibhale incwadi yokuphila, mayibhale incwadi yokuphila. Uma ngathiwa phela ngamanje ushumela ngohambo lwakho, shumayela ngendlela ogqoka ngayo, shumela ngendlela owenza ngayo izinto njengomntwana kaNkulunkulu. Nangithi kaNkulunkulu umuntu ongaphendukanga. Bible lithi abafana sibili ngabantu abaphila intando kaNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Alikho isotha lisempini. Liba izidingo salomhlaba. Libe izidingo salomhlaba. Nami ngiyafuna ukuhamba ngemoto. Nami ngiyafuna ukuba nemali ukusiza ngani lo. Inkosi uJesu ibuye. Ngoba into emhlungu even manje wathi ayicasket ya 20,000 uma ngisethuneni. Casket yami angina yezulu angina yesihogweni noma ngambanga noma ngafa ngifaka engcusa izintuthu za 100,000 but uma ngifa umoya wami ayawuhambi nensuthu yami. Yeah, amen. Awuhambi nensuthu yami kodwa izulu ingena ngobungqwele. Izulu angena ngamagama amabandla, angena ngomfundisi bani odumile ongabethi isono cha. Izulu ingena ngomuntu ohlukene. Athi inkosi kukhona Baphethe kunomkhele ukuzithiba. Izinto zikhona emhlabeni but ngizithibile mina. Ngizithibile bekhona abafana ikhona ifashion, ukhona okuhle but ngazithiba. Because ngingafulahle labungqwele babo. Phela selapho kule kuthiwa ku10. Verse 10. Ngalokho ke ngiyakhuthazela kukho konke ngenxa yabakhethiweyo ukuze nabo bazuze insindiso ekuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. Ngiyakhuthazela kubo bonke ngenxa yabakhethiweyo ukuba bazuze abakhethiweyo bazuze. Yabona uma uJesu ethandaza uthi inkosi angithandazeli bonke kodwa labo ngiphe bona. Uthi inkosi kubhlungu uthi ke inkosi into yolahleko uthi inkosi uthi kiba inkosi walahleka kodwa ngaphandle indodana yolahleko kube kufezeka imibhalo. Hawu inkosi ingafezeki ngawo imibhalo. Ingafezeki ngawo imibhalo mntana sekhaya. Uthi inkosi senginikele kangaka sengihamba ngayiqhawe kodwa ngiyolahlwa. Fezeka ngami imibhalo.
because iBhayibheli basikena emanini ingcwele nje olibizile engcwele isango lingena ngabangcwele isango alingenwa ngamagama abandla nangeyimali ngabandla ama system but lingena ngobungcwele lingena ngobungcwele likithikithi ekuthengiswayo lingena ngalo but ubungcwele yabona ibani yakuthenga ubungcwele hayi angawusahleleli angawusalindi umfundisi bani lapho kube khona ukuthi enkosi ngifuna ukuhlala nkosi lapha nkosi saphila khona impilo yelizwe impilo yokujabulisa umfundisi wami impilo yokuthi mina ngithathile yami above kunabanye abantu no eyulahlekile mfowethu khona indlela enguJesu kwakunenye insizwa nenye intombazane lena yathanda nensizwa lesigebewu so uma bayeqoni boyithuna behamba boyithuna but lelo mfaka intombazane ingamukela inkosi uJesu so ngilanga mafike ecaweni intombazane iyafuna ukuphakama yamukela uJesu but lensizwa yayibheka intombazane ibulo but intombazane ethi ngiyasaba ukwamukela uJesu ngelinye ilanga belesihamba boyithuna yaqhamuka imoto yashaya intombazane wasala umfana wagijima wayesonto wathi imfundisi cela ukwamukela uJesu yabona kunabantu abasiphelezela abaye enkonzweni kodwa mhlasifa bayosindiswa ngamagama wethu bethi ngibona ubrother Buso Shumela lo ufile manje yosindiswa angifuni ukuyolahlwa naye uthi le besikena ngomgcobo umprofeti Isaiah ayibona inkosi lenkosi yami kunabantu ayosindiswa ngegama lakho ungafuni ukuphenduka Wosiza ngalo ukuthi umuntu aphenduke ngawe wena ube leni isabantu ezweni kodwa usale emhlabeni waze wasiza wena wasinyusa saye ezulwini bangcwele isikhathi sobungcwele maye bazalwane asisekho isikhathi sokugijimisa into zalelizwe but isikhathi sokugcina amandla uNkulunkulu ephila kuwe ithi iBhayibheli insizwe kanjani ithi kena ngokubambana nenkosi uJesu not iqhawe not isono not umfundisi but amandla ngokubambana nenkosi uJesu asike ku20 17 lezilabo liyakubhika njengesilonda esibhucukayo abaphakathi kwabo ngoHimenewu noFiletu abadukileyo mayelana neqiniso kubela bethi ukuvuka kwabafileyo sekudlulile bechitha ukukholwa kwabanye bethi ukuvuka kwabafileyo sekudlulile bechitha ukukholwa kwabanye mhlawumbe nawe nje ngomunye umuntu wesike uJesu ufuna ingaphakathi uJesu anandaba nondlela engqowe ngayo uJesu ufuna ingaphakathi ulahlekisa abantu udukisa abantu bakaNkulunkulu bethi lesikholwa ivangeli asami ngomthetho sami ngamoya ivangeli kaSathane ivangeli lokugqoka indlela ofuna ngayo ivangeli longaphenduki dukisa abantu semina intshumayelo yakhe intshumayelo asikume pulpit intshumayelo ibi ngendlela ohamba ngayo intshumayelo leyo ukhuluma kwakhe intshumayelo leyo kwakhe intshumayelo leyo lawo Nkosi sincede ngalahlekisa abantu yabona kunabantu oyobuzwa ngabe ezulwini kodwa ungabazi wena uthi wena walahlekisa obani uthi lokho akwenziwa kodwa izwi lamlithi manje bathi kena une Old Testament New Testament siphila ku New Testament manje ivangeli kaSathane ebadukisa ivangeli ongaphenduki bese ababhuka bawubetha ukuthi uDeuteronomy not ku New Testament ivangeli longaduki ivangeli kaSathane edukisa abantu ivangeli ongaphenduki lahlekisa abantu sindisiwe sindiswe njani sindiswa inkonzo yenguquko angasindiswa ngeCredit card sindiswe manje sayiCredit card iBhayibheli yayikhaba card sindiswe angiluka inywele manje sayiluka inywele why iBhayibheli yayikhaba inywele yebo angisana zanga thwele ekhanda iBhayibheli yayikhaba ukuthi ngithwale ekhanda sindisiwe phela manje ivangeli elasikudala elasikhulula ezolweni hilo ivangeli haleluya bangwe ivangeli lakudala sikhulula
ivangeli lasikhulula ezonweni. Nasasiphila njengabantu kodwa manje siKristu Jesu sangele umbuso ongewanyakaziswa. Uthombuzo Paul umbuso ongewanyakaziswa, umbuso ongaphezulu kwemibuso. Sinethenze abantu bahamba nathi bayafuna lo mbuso kodwa amandla wabo ahlele kumbuso omdala. Phumela umbuso omdala ungena umbuso omusha. Because uma ngisaphethwe zalo mbuso omdala ngisasembusweni omdala. Uma umuntu meshadile utshintsha isibongo phansi, uma esebenza isibongo esidala usengaba ngwesibongo esisha. Yes, sesitshintshile manje sisusa ngabaKristu Jesu. Bible lami isikena hlala ebungqoleni meso mangwele ebudakeni sengaguqukanga phela. Because insindiso inkonzo yeguquko. Tomusha wena ngivale imnandi ivale umuntu omusha ophethe uJesu nje. Yabona abantu ayivangele unzima ushule esihlathi ngomshumesha shule abantu abadala uma umntwana yahlekisa anginandaba mina. Abantu baphendukayo bona bayahlala yini abantu baphendukayo ngomshumela esihlathi abahlali labantu labo. Hawule banwena. Alike ivangeli yakudala ivangeli yeNew Testament ivangeli okusezweni kaNkulunkulu kuphefumula umoya kaNkulunkulu. Okukhaba ukuyakhaba. Kodwa ukubamba ukuyakubamba. Wena uma ukubamba ukhaba uzolimala. Lithi ayiseye ungafaswanga. Izokulimaza. Qaphela umuntu omusha. Qaphela mama, qaphela sisi, qaphela bhuti, qaphela tata. Uyabuya uJesu. Zinkosi lenyo mfumana asesonweni, lenyo mfumana asesonweni, uyafela esonweni. Lithi noma ungenza imisebenzi emihle kodwa mhlawumbe ufika asesonweni, kodwa imisebenzi yakho yonke oyihle oyenzile emhlabeni. Ngibheka isono sakho ofele kuso. Umhlaba ashumele abafika bashumele mhlaba afaka ama-trousers bashumele besifazane yes imisebenzi yabo mihle kodwa mhla inkosi ibuye yabashiya ivangeli lakudala eyasikhulula ezonweni ivangeli verse 19. Lethi iBhayibheli verse 19. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sinalolu phawu lokuthi inkosi iyabaza abangabayo. Inkosi iyabaza abangabayo. Ukuthi yilowo nalowo ophatha igama likaKristu makathethe kukho konke okungalungi. Uphinde. Lethi-ke inkosi iyabaza abangabayo. Inkosi iyabaza abangabayo. Nokuthi yilowo nalowo ophatha igama likaKristu makadethe kukho okungalungi. Makadethe kukho okungalungi. Aboma sophethe igama. Ithi bantu besiphepheli abanqosindolo baliphatha legama. So nawo uma sophethe legama uyadedela. Bengikuthanda kodwa ngiyadedela. Bengiphila impilo ethanda utshwala but manje sengiKristu ngiyadedela. Bengiyitshintsha umzimba kodwa manje ngiyadedela sengiKristu. iBhayibheli ithi yena uma ebhala uJeremiya impumba ngathi impunga ngabuza njathi why ungidale kanje inkosi ngiyadedela manje asafuna ukuthi njani uma ngiedithile but manje ngiyadedela nkosi senguwe ngiyadedela dedela konke okubi obuye kuhle emehlweni abantu kungikufa kungubhupha kodwa mhla izwe lithathe amandla evangeli alibeke ezweni amandla ezwe balethe ezweni balethe endlini kaNkulunkulu because namhla yabona ngoba bechaza bathi kena ubone musi even ingoma ethi lo yiswa ingoma sitholeni lepha namhla lokho iplay bayidla endlini kaNkulunkulu bathi kena sithandwa bangasindiswanga sibafaka endlini kaNkulunkulu beqhuma umsebenzi ubungcwele asabona ubungcwele sisihlahlele ubungcwele Jesus is the Lord. Ivangeli ubungcwele asiliphelezeli for entertainment but ngamanye inkosi sale ngingedwa mina ngale sosale ngedwa uma uzopheleza nabantu abathi kena sihamba nako konke kodwa ngiyolahla abantu labo ukusiza ngani lo thathi labo usiza ngani lo inini usiza ngani kodwa ngisayelo mhlaba nemali eningi sayelo mhlaba ngothi ngisabushe brother Vusi ngiluqheba ikhathi ahambe brother Vusi ngiyaqela skis bhuti kodwa izwe kodwa kunankinga abuya bhuti hamba mafuna ukuhamba andaba lethathi yakho hamba ashafuna impendulo ashafuna iguquko alishafuna iguquko nami bathi baguqukayo asho ngisindisiwe ukwazi iguquko hamba nami ngisindisiwe usindiswa nawe bangafuni babheka ezweni abaguquko bahamba bayathwala emakhanda bafihla ama-dreads ngaphakathi akunankinga because babona ukuthi ya ombathile muhle
kodwa ingaphakathi ifihliwe leyasifihli hamba ngafuna insindiso uzobikhonza kahle e-university bagwela kunandawo ufaka impahla yakho ethanda lekunxiba epintshayo faka ama-frontal ufaka into ezithambise ngazo kunandawo bagidela ngovele but lami ivangeli eyiphika leyo hamba kubeka mkhulu. Verse 12. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela kodwa nezemithi nezebumba ezinye ezihloniphekayo ezinye ezingahloniphekiyo. Endlini kaNkulunkulu kunezitsha ezihloniphekayo nezingahloniphekiyo. Awuyibuze inkosi ngabe isha lenkosi mina ngitholakala kuziphi izitsha ezihloniphekile na noma ezidelekile na ezingahloniphekanga phose ngahlonipheka into emdaka. Lo mzimba wami wafelwa azange wabunjwa umama azange wabunjwa utata but wabunjwa amazulu phose kungwene nepurpose ngalo mzimba. Hey ivangeli qhubeka bhuti wami. Verse 21. Ngalokho ke uma umuntu ezihlanza kulezo zinto umuntu ezihlanza izinto lezo qhubeka uyakuba yisitsha ehloniphekayo uba yisitsha esihloniphekayo esingcwelisiwe esinosizo kumninindlu esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle imisebenzi yonke emihle. Kepha balekela izinkanuko zobusha lezi zingcolisa umzimba ohloniphekileyo. Yeah. Because kumele uqhebe ikhatha eqhebe ngizela ukuthi na abe yischamantombi umuntu ofaka iphafaka iphafela kuyiphafa bazithi abe yischamandoda. Yeah. But mina ivangeli langikhulula qhubeka bhuti wami. Uthi ujonga ukulunga ukukholwa nothando nokuthula nabakhuleka enkosini nenhliziyo ehlambulukileyo inhliziyo engabalisi. Lo brother lo selengenisa ispeaker selengenisa ispeaker manje. Wenzani lebhodi wenzani lomfana kubeka bhuti wami. Kepha ukuphikisana kobuwula nokungazi ukunqabe ukuphikisana kobuwula phikisana nezwi kaNkulunkulu. Ubani uthi ungaphikisana naNkulunkulu? Babili uJohane wathi mayibona inkosi wakhothama because wayengakhona ukubekezela uNkulunkulu. Ubani ungaphikisana nezwi kaNkulunkulu? Ubani uthi ungaphikisana nezwi kaNkulunkulu? Ubani wena ungaphikisana nezwi kaNkulunkulu? Ubani wena neminyaka ngisindisiwe ngasithi nami umncane ngizongitshela ntoni? Besho nje phezulu ngitshela ntoni? Sindisiwe wena mntanami ungazalwanga ngizongitshela ntoni? Ubani uthi ungaphikisana nezwi kaNkulunkulu? Neminyaka usindisiwe kodwa le Bible eliphethe lize linama spider web endlini awulipheni. So lawa ngathi umfundisi neshumi izozikena unofundisi phela ukhulumela usikena uJesu wathi alabo ufefe asihambele semakhaya njengatshela abantu sikena isono siyambulala umuntu isono siyambulala uphosela lo muntu ozomshanga isono ozombetha isoneli uzohamba ibandla liphela. Yabona manje asikhathi sokuvula amapha isikhathi ukuthi abantu bamukele inkosi uJesu behamba usikena nangu uJesu sindisayo udlula nangu uJesu sindisayo. Asikhathi hamba uphela amabandla uzogcina amakhamede abantu bathi ke hayi thina right nje uzoshiya sinje umfundisi ngikholile ngizofaka imali yami athithi umfundisi siswamba nisande ikhonze njani hayi man azange lapha thintsha ivesi mina ngizamile ukuthenga kwemdansana abafundisi bakhona thatha imali yakho umfundisi hamba naye buye emdansana angithengwa mina ngibani ngithenga ukuyini emdansana yeresa ke naye uyeqaweni la imali ngathi no mfundisi wami thatha imali yakho hambe nayo hayi nami iBhayibheli limile because sanje ngabantu abasikena abantu abagijimisa imali besikena Nkosi uNkulunkulu ungihambele imali uzothi bezophila ngani bengizodlana bengizokwenza kanjani ivangeli lasikhulula malisikhulula
masingaphelezeli izinto esikhulule kizo sesadosa itragedy ya 2012 kodwa usindisiwe usadosa itragedy yakudala izo zakudala usayidosa usindisiwe uyakuliphi izulu kanti wena usayinamba yomfana ohlona ye 2013 kodwa usolo usindisiwe yale namba ihlelele efonini yakho besawubona sesiyewe bhuti wami unjani usindisiwe bhuti wami ngiyaphila inkosi esiqinile bye kule ngendlela usindisiwe nisho ekhaya ezulwini phenduka mntu omusha sathi bashasha abantu abasha shayo mama bona mhlayi abose sizolezona ngabantwana sesingene komama manje so izona nizobantwana singene komama manje umama kudinisa imsidolo zama 2000 basiba ngama 90s Mzayo bazalwa ingawu conference ungathi conference youth and old conference youth and elder conference shaye konke verse 23 kepha ekuphikisaneni kobula nokokungazi ukunqabe wazi ukuthi kuzala ukulwa inceku kaKristu ayifanele ukulwa kodwa mayibe mnene inesu lokufundisa ibekezela ibayala ngomoya omnene abamelene nayo. Haleluya, qhubeka. Kumbe uNkulunkulu angabanika ukuphenduka baze balazisise iqiniso basanguluke baphume egibeni lukaSathane ababanjwe nguye ukuba benze intando yakhe. Haleluya bani. Kubenza intando yakhe nani verse 2 nyavala yasuka la. Revelation 22 Revelation 3 verse 1. Verse 1 verse 19. Revelation 3 verse Revelation chapter 3 verse 1. Verse 1. Revelation chapter 2 verse 1. Akuyingelosi yebandla yaseSardesi loba ukuthi nakho akushoyo onawo omoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi ezisikhombisa uthi yayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Unegama lokusindiswa ngisindisiwe but ufile. Because sabona insindiso iyahlala emlomeni but impilo ifile. So namhlanje angazobe ngona yini uma namhlanje uma ukhona ethi Nkosi ngayigcina ngisindisiwe. Nkosi ngayigcina Nkosi ngishumela. Ngayigcina Nkosi ngwethanda kodwa namhlanje Nkosi ngiletha kuwe. Namhlanje ngiletha kuwe. Ngakhohlwa amakhiyane wakho, ngakhohlwa umuntu ozenayo. Kodwa namhlanje Nkosi ngabe abantu abasindiswa ngokufa kwami. Ngabe nabantu abasindiswa ngohambo lwami. Namhlanje Nkosi uma nje ukhona namhlanje Nkosi kunento engayenza istex spread on video khona ku TikTok uzowaqinqa isendela. Ngabiza altar call abantu bahlehla ngayilandela abantu kodwa lokho ngabona sikena kwakurong ngoba kena abanye babalimaza kodwa nangibanceda. Namhlanje thi Nkosi ngifuna wena Nkosi. Ngifuna wena Nkosi ngayigcina Nkosi ngisindisiwe ngayigcina Nkosi ngikholwa ngayigcina Nkosi ngihamba nawe Nkosi ngiyafuna uhlwa into zelizwe kodwa angikhona Nkosi kepha ngiyacela namhlanje ungene empilweni yami kodwa umekhona omileyo babethena nonke nomleyo wozani iphuze iwayini nobisi kungebizwe manje umekhona sinike ngenyawo sonke sivala amehlo ethu sonke sime ngenyawo sonke sivala amehlo ethu ethi Nkosi ngifundele verse 20 bhuti wami verse 19 20 lapha verse 20 3:20 sivala amehlo ethu sonke sivala amehlo ethu sonke uthole endlebe makeze lokho akushoyo umoya emabandleni. Chapter 3 ne verse 20 verse 20. Amen. Uthi bheka ngimi ngasemnyango ngiyangqongqotha uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango ngiyakungena kuye ngidle naye adle nami. Uma umuntu ezwa izwi lami akangqongqotha ezwa izwi lami akavula angene ngingena ngidle naye adle nami. Namhlanje abokhona uthi Nkosi ngayigcina ngihamba nawe Nkosi kodwa endleleni Nkosi wangilahlekela
ngiyabona Nkosi namhlanje bashumele estradini kodwa anginawo amandla okuma estradini namhlanje Nkosi ngicela uvuse impilo yami noma ngathiwa uneminyaka usindisiwe wayigcina usindisiwe kanje usufile namhlanje bheka izwi nalo izwi laKristu lakunqoza ozwa izwi lami akavule ngingene vele methu sonke uma nje ukhona phakathi izandla zakhe zombili uma nje ukhona phakathi zombili sathu siya bhuti wami uze ngaphambili God bless you Seza God bless you Seza bhuti wami sondela mphathi wami sondela bhuti wami emuva ngiyakubona sondela mfowethu ngesithi izandla kodwa sizehlile sondela bhuti wami uma uzwa izwi lami sondela sisi wami God bless you sondela sisi wami God bless you Seza ngaphambili sondela umuntu omusha emuva sondela mphathi wami sondela uma khona izwi lami Nkosi ekhaya Nkosi nama frontal efuku washisa ngamabhruku efuku washisa namanitsha efuku washisa oza ngaphambili ephuma la uhamba wathatha waqoqe waphatha enkonzweni ngomsambo yoshiswa izinto ezayindala wayigqoka ezimdala engajabulisa uNkulunkulu uziphathe ngomso ziyoshiswa ngegama lika Jesu ozwa izwi lami namhlanje yabona akekulazi usuke hamba ngale emhlabeni uthi mina yabona abantu bayawazi amasuku ongena kwabo kwezimali nabahola ngawo ngamadethi ama-NSFAS wonke amadethi bayawazi but usuku lokuhamba kwabo emhlabeni nabalazi ngokusiza ngantoni mntanami bhuti wami sisi wami ukuthi ufele ezweni namhlanje sizendaweni e-right ku-youth conference sovusa abantu abasha sovusa izintombi ezintsha ezinkosi sifuna ukugijima nawe endleleni sifuna Nkosi bekhona Nkosi abantu sifuna ukuvuka sivukele umbuso wakho Nkosi yezwa kube khona obhengu no it's enough ngifuna uvuke manje osister abani obrother abani abayothi back to God but angikwazi ukuthi back to God mina ngavele ngaqala kuNkulunkulu namhlanje ngibuya kuNkulunkulu before yothi back to God ezweni buya mntana sekhaya buya yabona namhlanje usuku lakho olusha olwazana Nkosi uJesu yabona mhlawumbe uma kusenentambo egaqa emzimbeni namhlanje ungasali la ubhali igama lakho mhlawumbe intambo sayinqashula namhlanje uma nje ukhona even ufaka inikesa ayikhiphe namhlanje before ayimisa uNkulunkulu ola besela phambili uma nje ukhona ufaka inikesa ayikhiphe manje usafaka ibracelet ayikhiphe manje negama lika Jesu ayikhiphe manje ngakwazi mama phumela ngaphandle uyikhipha ufaka intambo ayinamandla intambo ngempilo yakho khona uJesu usindisa impilo yakho akhona amandla yabona mhlawumbe isinqumo uzosithatha awusithatheli ubrother abantu bayahamba nawe ukuthi isinqumo sakho siyahamba so manje mangihamba sisala isinqumo sakho uthi noma engekho umfundisi ayekho umama but ngizokuma ngimele into kaNkulunkulu because angisindiselanga imisebenzi yami but ngisebenza Nkosi imisebenzi engiyenza ngayidumisa wena ozizwi lami makavule ngingene namhlanje usindisele abanye sindisele ifamily yami mayisindisele imisebenzi engiyenzayo ngoba umuntu omusha bangalokho nami mntanami mhlawumbe izitsha phela no mina mhlanga umntana kaNkulunkulu osindisiwe awazitsha ngiqhuma qala yohlamba because namhlanje ngisifone esihle emndenini wami khona uJesu thithi impilo yomuntu phambili izandla zakho usho lamagama Nkosi Yesu namhlanje nayi impilo yami ngimusha ngumntwana ufuna wena ngembathise amandla amasha qolele izono zami namaqala ami engwenzile phambi kobuso bakho wolile kuwe ngokuzindla ngokuqabanga ngamehlo ngenhliziyo ngadina ngokwenza ngiyacela Nkosi ungolele izono zami ngiyakwethembisa namhlanje ngiyakuma ngimele izwi lakho abangasindiswanga abangani bami ithombe zami ifamily yami namhlanje iyawubona amandla akho empilweni yami nemisebenzi yakho emihle engiyenzayo iyawudumisa wena ngegama lika Jesu sikhulele sonke bangcwele
ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama